Sanibonani, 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 sanibonani. Igama ngubhaka isibongo wakanzaba, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathetha ubhakuda kuyini inqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholotho likamentshise thuluza ngihambe nalo ngilifice ensimeni xamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengetakabane ngunogwaja obhaja igulfa makhandakhanda ngendlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame elingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha mihle namalanga mthombo ogelezayo ungabonakali ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephumela khona. Ngithi zitha zami ziyaxolisa uma sezibona amandla amakhulu asemazulwini. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi, ngoba nabangithandayo bake bangangithanda, kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda. Wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela nangisikisi. Sanibonani lapho nikhona, amagumbi umhlaba wonke. Ngifuna nje ukuthinta udaba olubalulekile engake ngalithinta before. Abantu bangafuni ungizwa lapho ukhona mfowethu, noma kuthiwa uhlakaniphe kanjani, noma kuthiwa ufunde kangakanani, noma kuthiwa unemali engakanani, into ekulawulayo it's a spiritual power. Make sure ukuthi you always align yourself with your spiritual power. Kungathi mayisahamba kahle izinto bese ukhohlwa your spiritual power sakho. Sinama-times abaningi abantu esibasizayo la, uthole ukuthi umuntu uthe kusahamba kahle wakhohlwa i-spiritual power. Ungavumeli ukudinwa nentukuthelo kulawula umqondo mawusukhohlwa abantu abakusupporta honest. Even in real life khona abantu abakusupporta honest, khona lo mngani wakho noma lo muntu ophila naye okusupporta honest, mase kuba khona laba abakupretendayo nalaba abancenge utho. Khona abantu ocabanga ukuthi bayakusupport empilweni, kanti they after something that you have, not bakusupport. Mangathiwa kuphele lento that you have, those people will run away, or else they can come back and take it that little that you are left with. Empilweni umuntu okwazi ukuza kuwena ezokusupporta positive angiphathi bezophinda akwazi ukukhipha something ephaketheni acontribute to it, lo muntu ukusupporta honest. Abantu abanjalo basuke belethwe idlozi lakho elihle, i-spiritual power. Funa wazi ukuthi i-spiritual power sakho si-aligneke kanjani, ucommunicate kanjani naso. Ngabe like you are using signs, you are using amaphupho, ngabe mhlambe kufika ivision, ngabe kunomuntu okutshelayo ukuthi manje kunje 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 kunje, ualigneke? Ngoba there is no way ukuthi you can't communicate to your spiritual power. If you don't communicate, you've got a serious problem that need to be fixed. Yingakho ngithi uma ngabe wa understand your spiritual power, bese u-understanda ukuthi kwi-spiritual power sakho u-aligneke kanjani, impilo izoba easy for you, because each and everything that seems to stand on your way kuzoba lula ukuzibona. Kodwa failing to understand your spiritual power, uzogcina uxabana nabantu obadingayo, uzoxabana nabantu abawusizo kuwe, uzoxabana nabantu engafanele uxabane nabo uma ususondeza abantu abawrong. Uyamazi umuntu okwazi ukuphusha abantu abaright asondeze abawrong, mase basondezile abawrong bese bemkhuluma kabi, bese beyam-exploit, bese beyamntshontshela, bese behambe beshawuthi igama lakho noma kanjani. You bring wrong spirit, it means you bring wrong people, uhambisa abantu abaright. Angikwenzela isibonelo nje, khona lento esematheni kulezi insuku, lento le kaFloyd ne-MK ne-EFF. Mhlawumbe ngiphinde ngiyichaze lento, ngake ngayichaza before, but let me repeat myself in case wena if you missed it. uZuma ufola under abantu abane spiritual power esikhulu. Abuye abe yinhlanhla nengqondo ikhona. Yes. Shuthi singambiza ngenkunzi yakamoya uZuma. Ingakho ngisho abafundisi abahlonishwayo ubafica bekhokhosela ngaphandle kaZuma. Ingakho nje ufica ngisho izinyanga uyifica ikhokhosela ngaphandle kaZuma ngoba uyi-umbrella, une-spiritual power kunale light le abayilandela kuyena. Ufica izinyanga ezithi ziyalapha, uyifica zikhothoza, uyabona, ziyincengela kuyena. Ufica abafundisi ekuthiwa bayahlonishwa, ubafice beyincengela kuyena. Ufice nabanye abaholi, ufice beyincengela. It's because that old man's got a powerful spiritual power. Kuzoba khona le ndoda, lo bhuti ekuthiwa uMalema. UMalema as well une spiritual power esikhulu. Umehluko kaMsholozi, mudala kunoMalema, kunegazi elichithekile eliningi ngesikhathi soZuma, kanti igazi ukuchitheka kwalo kuphume imimoya. Leyo mimoya ephume echitheka igazi iyakwazi ukuba i-spiritual power ezosupport umuntu embonayo ukuthi definitely inhliziyo yakhe iyabathanda abantu. Kanti uMalema muncane. Shuthi uZuma, when it comes to politics, une advantage yokuthi uqhamuka from ANC, la khona kunabantu be-ANC abazidalwa zayo okwaphalala igazi, abanye babo ababuye bangabi happy ngezinto ezithile kwi-ANC. So lawo ma spirits ayamnamathela uZuma. Ingakho uZuma umuzwa ethi ngomlomo wakhe ethi akasoza iyeke i-ANC. Akenzeli ANC ezinhlangano, wenzela lamaqabane adlule emhlabeni ethanda i-ANC nafela kwi-ANC ukuthi awaqhubeke ambathe. Eyi, ngaze ngayichaza lento. Lawo maqabane adlule emhlabeni ethanda i-ANC awaqhubeka ambathe, angabi umuntu oxabene nenhlangano. Ingakho makuthiwa i-ANC ihlakaniphile, kwakumele imncenge uZuma ukuthi kuhlalwe phansi, kwenziwe whatever they may call it, maybe alliance, kwakuzoba lula, ngoba ngeke umxabanise uZuma, honest, ne-ANC. Ngeke angayidlalisa ipolitiki nje i-ANC, kodwa wabamba amaqabana alala as well as njengoba ngithe uMalema unepower. Noma uyathanda noma uthandi, uhlakaniphile, uyisidomu, ngeke uFloyd, ngeke ispiritual power sika Floyd usisuse kwi-spiritual power sikaMalema. Into eyodwa, uma bona as human beings benga understandani, i-spiritual power sithatha icontrol, sizenzele ngendlela yaso. Akekho uMalema wathuma uFloyd ukuthi akajoyini i-MK, there is no such, kodwa i-spiritual power sikaMalema yiso, ngayisho lento, yiso esixhumaneni spiritual power esincanyana bala sika Floyd. Kwathiwa, "Wena mfana, hamba lapha, yasifuna ufika umoshe." UFloyd akayanga kwi-MK ngenhloso ukuthi ngifuna ukuyomosha, into ezenzekalela yona itself, ngoba ujudwe ile spiritual power sikaMalema sidlala ipolitiki. Ipolitiki ayidlalwa ilabantu elibabonayo, idlalwa ama spiritual power abo, idlalwa onkulunkulu babo. Ipolitiki ayidlalwa yibona. Bona they know nothing, bona they know nothing. Abantu, ukhumbule, abantu abalawulwa ukuthi utheni, balawulwa ukuthi upowerful kangakanani. Ungakhuluma kamnandi kubantu, bethi abantu, abanye abantu beke badinwa, abafuna ukuzwa. Ngisho ungakhuluma into eyenza sense, ayilalelwa. Bayazi abantu abathandanayo, cause uxabane nomuntu wakho wesifazane, adinwe aze abe kuma extremes. Uthi ukhuluma into eyenza sense, ngoba usekuma extremes, akasafuna ukuzwa. Isense ayisebenzi uma abantu bediniwe, isense ayisebenzi if abantu bekuma extremes. Yini esebenzayo if abantu bediniwe? Ukukhuluma into abafuna ukuyizwa, bese kuba ne wisdom yaleyonto. Umngakho uma senixabane kakhulu naye, mulalele ukuthi ufuna ukuzwana. Musu lokuthi, "Hayi, wrong, wrong." Umbono usekuma extremes, akusasebenzi ukuthi uwrong noma right, sekusebenza ukuthi uma ufuna ukumehlisa, khuluma into afuna ukuyizwa. Mhlawumbe nje into afuna ukuyizwa nje, uvele uthi, "Yazini, no matter what." But I love you. Uthi ngiyakuthanda kodwa mina. I love you. Uzokwehla ehle ehle. Uthi I love you. I know why you are angry. You are angry. It's because kungenzeka ukuthi ngi-wrong mina kodwa ngazi ukuthi ngi-wrong. Kodwa mina I love you. Ngi-wrong noma ngi-right, I love you. Uzokwehla bese umtshela into afuna ukuyizwa. Angazi abantu bohlakanipha nini. So same things applies le ka Floyd. Floyd angayenzi mistake empilweni, angayenzi mistake yokuthi athi angaxabana noMalema kanye noMsholozi at the same time. Mncane for that. Muncane for that. Akabheki labantu okwamanje umuntu azolala ngakuyena until antshontshe ipower yaloyo muntu. Mangithi power, mhlambe let's say kade i-deputy president lapha kwi-EFF, kwakumele alale lapha ya kwi-EFF, abekezele until uMalema bese bekuyintambo noma mhlambe edlula emhlabeni bese yangena kabo president. Yena ipolitiki yakhe ingasurvive kanjalo, noma eze ngapha kukuMsholozi, alale kuMsholozi, mhlambe bamenze udeputy president noma yini abangamenza yona, kuthi uMsholozi bese kufika isikhathi mhlambe aretire noma adlule emhlabeni, athi qonqo kungenwa kanjalo. Kodwa makusaphila uMsholozi angalwi naye, makusaphila uMalema angalwi naye. Angamchansi uMalema uma ngabe ephethe uMsholozi esandleni, angamchansi uMsholozi uma ephethe uMalema esandleni, kodwa bayeyedwa, forget. Tshala yimi lokhu imbhaka ngiyindlondlo enamakhanda amabili, elisithathu elenkosazana. Tshala yimi, ngiyambonisa ayisebenzi sometimes imfundo. Imfundo sometimes ilandela ukuthi how much powered you are. Imfundo isebenza ukukuhluza umqondo. Uma usuhluzile umqondo, usuyibona indlela imfundo lethi ubona indlela, hluza umqondo, azi ukuthi ugood win. Mase kunjalo bese kuba nepolitiki yakhona kwabafundile, because baningi abantu abafundile, baningi. Kube nepolitiki yakhona mase kusebenza spiritual power ukuthi kubeke ngaphezulu kwalaba abanye. Ila ingena khona ke imfundo. Kuhle kona umuntu bezwe spiritual power, aphinde aphathe education eceleni, yonke imenza ukuthi abe strong. Fit ngapha, ufit ngapha. Kodwa bezoba ne-spiritual power angayiphathi education, kukhona la somuza khona elimit, ayifundile le nyoni, sesiyayibamba, ayifundile. Kukhona phathi education, singakukhona spiritual power, uzothi efundile alambe nayo leyo nto, asikho spiritual power, akaphethe o2, uzonqoba ke lapho. So mina advice yami nje eya ku Floyd ukuthi akazehlise komunye walabantu, akazehlise komunye. Kodwa kwamanje umuntu aclose kuyena, uclose kuMsholozi, akazehlise kuMsholozi. Angathi uzovula iqembu, ngimzwile nje ethi uzovula iqembu lakhe nani nani, lelo qembu ngeke lenze fokol bexabene nani nalabantu bobabili. Akaxaba noyedwa ngcono noma noyedwa ngcono, hayi bobabili izinja, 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 izinja. Khona ukuthi umuntu uthola ukuthi mhlambe uliphethe iqembu, umholi, tho mhlambe kusethi hayi, ngiyazibeka izintambo, ngiyazibeka izintambo. Mase yibeka izintambo noma inhlangano seyimkhipha leyo muntu, useyangena ke naye. Hayi, kodwa uthi bephila, hey, izinja labantu laba bamgrumile kwipolitiki lomjidi bo 2, bamgrumile kwipolitiki. Politics is something else. Tshelwa yimi mina, ngikhulumi lento yey'nganekwane ey'xoxwayo mina. Njengoba nasekuqaleni ngasho ngathi uFloyd udeploye ipower kaMalema kwi-MK, isa iyami power, ngoba there is no way ngicela ngikhona engathiwa khona uMalema noMsholozi bayazwana, baxabana. Mhlawumbe lento sengiyisho 10 times, I don't know. Baxabana kakhulu labantu, bedonselana emuva. Fana nomuntu obethi uyakubulala noma ekubulalisa, uyisilima uma uzophinda uzwane nalowo muntu. Ukuhleka kwenu akuthi zwanani, kusho ukuthi mazi ukuthi unje. Khona uthi kuhle ukuzama ukuzimela, baningi abazama ukuzimela. Mina ngikhuluma kwenye level la, mina ngikhuluma kwi-level yokuthi uma usuyimelile into oyimele kuyona ayibe successful. Ngikhuluma kuleyo level, angikhulumi ngokuzama mina. Wonke umuntu can try, nawe kusasa ungavuka ulivule iqembu lakho, kodwa logcina kuyiqembu nje eliphinde livalwe futhi. Angikhulumi ngokuzama nami, mina ngikhuluma ngento e-successful, because uFloyd Shivambu, that young man is very brilliant, hlakaniphile. Akantshontshe i-spiritual power komunye walabantu, angalwi nawo, wabe ushoda nge-spiritual power kuphela. Hlakaniphile, ipolitiki angayithatha ibeke to the next level, kodwa without spiritual power there is no such, believe me or not. Tshela mina, Queen Baba, him okhulumayo okholo zawo futhi fokofo, kodwa into mangiyishilo isuke izoba njalo, thanda ungathandi. Uma sengiyishilo, inamba yami 0798130260. Iwona msebenzi engiwusebenzayo mina njengoba nginedamu ngomakhandakhanda oil, ukuthi abantu abaconnect ne-spiritual power sabo, abantu abanqobe. Ungavesane nje ukuthi uhlakaniphile kodwa uvele ube lula. Cha, masusithintile thini, ba strong as long as mawuzongihlonipha, futhi mawungasangihloniphi, mama uthi awungihloniphi, fuck off. Funa ungihloniphe ngenkani mina. Lapha kwi-ANC, into enamandla kwi-ANC inhlangano on its own. Igama ithi ANC ilona elinamandla. Ngiyababona nje abaholi vele bawongqondongqondo ngendlela yabo, uyangena uyaphuma, uyangena uyaphuma, uyabo, bawongqondongqondo nje ngendlela yabo, kodwa into enamandla ene-spiritual power inhlangano. Igama elithi ANC akulona lelo gama elilula, linamandla igama, akulona lokunwayisini igama ithi ANC. Lapha ku-ANC tshelwa yimi. Bese kuthi lapha kwi-IFP into enamandla umntwana engasekho emhlabeni, and usazolilwela iqembu lakhe, nisazobuka nje umntwana lapho kwi-IFP. Thank you so much. Maku Saturday zonke indlela zedamini kaMakhana la ngisokhona ngiyonika abantu amandla amakhulu, spiritual power esikhulu. Thank you, bye bye.